Hey, we mama. Uyambona kodwa usimakade ukuthi usibhekele kulezi insuku. Hey baba, ngalisho liphinde ngempela. Ngoba impela ubani obeyazi? Ubani obazi ukuthi umsebenzi ngiwuthole? Phela mina ithawula bese ngiliphosile. Hayi bo mama. Ungalilahla kanjani ithawula? Awukahle. Lo msebenzi wona uthole kanjani? Cha phela ngoba sengisho ukuthi mama wena uhlezi la endlini. Hayi phela baba uyamba umakhe lo ngapha. Umadam wakhe umngani kamadam wakhe ubefuna umuntu ozosiza umakhe angazi kodwa wangisiza wacabanga mina baba. Wacabanga mina baba. Hayibo. Mina baba. Waze wasebenza umakhe. Yazi umakhe usebenzile samela simbonge ngempela umakhe. Usebenzile ngempela baba. Hayi. Qinisile kusafanele simbonge. Hayi, umuntu akaphuthuma. Ngaze sibe late. Wona ngempela hayi. Wena indaba ubonela la kitchen. Ayabonaka, sifuna ngizwe ngawe ke manje. Siyadla la senzela ukudla la. Inkinga yakho sekufanele sidle polish shop. Weyingane Ma. Ya. Sisaya emsebenzini ke sinobaba wena. Imaki indaba yokheso misanje ngayo. No mama. Indaba yakhe ngicabanga ukuthi bakhiye bona ngoba babuya esikoleni. Yabo. So no Thando ungakhiya ayikho inkinga. Oh yeah. Thando wenze shona ukuthi ukhe uhlale kuwena sikhathi sonke. Hawu. Ekhaya ubungeke ukhi uhlale kumina kongcono. Uhlala kuwena ukhiye. Alithi uyazazi ukuthi uyalahla wena. Wathi futhi lahla ukhiye sefanele sihlale eminyango thina. Wena. Kulungile. Hayike. Sisayosebenza ke. Niphathe kahle esikoleni. Nifunde niphasa ngithi. Yebo. Hambe kahle nami senze nakuqala. Hayi insana kahle ngani zami Yebo baba. Mazo. Ba uhleze ngithethise nje. Nawe uyafunda. Ungidlulise. Uyicathuza. Awushesha, hawu. Zila icathuzo zakho. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele bekuthumile Cha ngiyamnyanya. yakuhlulwa ukutwala wena. Khona lemkhukhwini sawubone somile. Samo wami. Bana Nkosi yami. Emkhukhwini. Kuphuma Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Ongeke. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Kukhona Nkosi yami. Ematshotshombeni. Umkhuleko unamandla. Ngikhulele indaba ezimnandi phela lezi. Awukofanele ukuthi ngitshele uGatsheni. Awungase ngitshele ukuthi phela naye uchama amanzi apopo. Hey. La ngibulala ilanga kosiphiko. Angiphethe nesigqoko sami sekhamamfashi la. Ngithi ngiyozama inamba zelotho. Hawu ayinto engelutho leyo usangaya nje nakusasa. Ubaba mhlawumbe akafuna ukuthi ngithi umajasta la noma mhlawumbe ngimenzele ukudla. Hayi. Ngikezephi namhlanje? Hawu baba, uyazi nje namhlanje ngizwa uthando lwakho kumina luvuselelekile nje mfutha amalangabi. Engabe ngiyephi ngasheshe ngabuya. Hawu. Hayi, ngoba ngiyahluleka ukuyibamba. Ukuyibamba kwenzekani weGladys? Ngikhulelwe baba. Hayibo. Kanjani? Hawu, baba uchaza ukuthini mangithi ngikhulelwe athi kanjani? Hayi lutho. Ukuthi manje angazi noma ngijabule noma Hawu
Katshani wangabukeka nje uneme engathi ayikujabulisi lento khona into wrong yini? Hayi, indaba ezimnandi lezi. Zinoji impela. Hawu baba, hey uNkulunkulu usize wayisa imkhuleko yami. Hawu. Awuthi ngithi shwe kancane la. Kodwa lezi indaba ezimnandi impela. Sengizoba ubaba. Ngisathi ishwina ke mamakhe. Oh, hayi. Hey, kufanele ngixoxele magesi. Abubani-ke loyo, ha? Sithi Baba sisi ngakusiza ngani? Sanibona sisi mina ngumangesi. Ngizwe ngasuthi udinga umuntu ozokusiza la endlini. Oh yena lo mangese bekhulunya ngaye. Hawu wafika sengithi ngiyaphuma sisi yazi ngiyaphuthuma. Kodwa ungangena nje akuthi show you la endlini uzokusebenzela khona. Hayi there's no need for that. Ungayigqoka sisi, ungayigqoka icathulo. Yeah. Hey. Angisazazisanga ke mina ngumazethi ngizobe ngumedemu wakho la ekhaya. Jabula ukwazi madam. Yebo. Kwase kwakuhle mzeni wakho madam. Hawu ngiyabonga sisi, ngiyabonga. Basi eBNB. Uyihabela gaga ukuzama nje ntombi ukuzama. Lana ke idining la ekhaya. Sisebenzisa le ndawo masihlala. Wow madam. Siyobhekana ngala kitchen khona uzobona. Okay. Yena ke mangesi kitchen lami ke le njengoba ubona nje nawe siyapheka la siyaklina senza konke nje ntombi. Silalile kitchen lakho madam. Ngiyabonga sisi, ngiyabonga. Hayi, chathi ngizophuthuma ke mina busudlile kodwa. Alright. Khululeka nje ungakhathezi ngami. Mina sikhona isonka sami sinepeanut butter. Futhi peanut butter. Hayi sisikhuleka before you start working. Ungabheka nje la efrijini, I have rations, eggs. Qale udle kuqala before uqala ukusebenza yabo. Ngiyabonga kakhulu madam. Inkinga. Hawu kahle madam. Umadam ukhona kodwa ubaba ohlekisana naye kulomuzi wakho umuhle kangaka. Uhlala kulesithabathaba somuzi wakho umuhle kangaka. Ngizomenzana ubaba mina. Anginaso nje manje sina leso sikhathi. Anginaso ntombi. Angiyaphuthuma sona leso sikhathi enganaso. Ngizosheshe ngibuye yes. Alright. Beyoni. Ushize. Beyoni. Khona ngempela. Umuntu uzohlala kahle lana. Sethembe wena bona. Yabona ke mama ngikutshelile akekho umuntu ozolokhane kubuza imibuzo usuyi-new head of security ngokusemthethweni. Seleko yebo khona ngijabulile ukuthi ngi-new head of security kodwa phela nginayo indawo enokukhathazeka mbijana. Hayi ukhathazwa yini manje mama ungakhathazeka umseleke khona please. Ukuthi nje ngiyacabanga lana mseleko ukuthi engabe oxaba bazoyithatha kanjani le ndaba ukuthi sengimane ngabe head of security ngifika nje kanti futhi uyamazi kuxaba uyokukhuluma kuze lonke ibhilidi leli. Yabona mama wena ngathi usanako kwangabaza kancane amandla mseleko mama umina ophethe la uma into ishuwe yimina akekho umuntu onepower yokuyiphikisa akekho umuntu ozokuquestion ukuthi wena ungene kanjani ukuthi ube head of security mina ngoba ngikwazile ukuconvince abantu abaphethe inkampani amsekho omunye umuntu ozokhuluma in fact nje ngifuna ukuthi masisuka la
sihambe siyekubona siyobatshela ukuthi usuyi-new head of security. Hayi ke akulungile-ke Mseleko singahamba nje khona manje. Ya ngicela mama masifika lapha kubona ufike nje ube ne-authority babone na ukuthi hayi i-head of security. Khululeka kanti ngubani mina? Yabona mama. Imake singakayi nje. Asambeni. Hamba ngizokulandela. Wexa Yini hey Nkosi yami hey. wexa uyayibona kodwa lento iyamamsomisa iqala kuba ingozi wona Ngiyabona. Liyokuhlala labaphathi office. Umphathi yabona mamsomi mina ngaze ngamphiwa lo uyangeza namakhapha noka echima msomi kodwa. so yikho nje esenomlomo omngaki ile nto ukuthi uhlala nomphathi Usehambela phezulu busho. Hey ngiyamnyanya. Utshwala bami wabonanga. hayi ngibonanga nkabi yami Ngiyamnyanya nje. kodwa wena ngazi ukuthi nje usenkingeni ngiyakutshela Madoda. awu hey mphathi Nangishayela indeshana edakiwe nje kwenze njani? hayi no so Ngeke man wena. sorry mphathi Madoda. Ngizonithulela ke lana a new head of security. Uma Msomo othandeka. Akayenza lento nto ngiphila. kancane mphathi njengoba usufika usuthi uMamsomi uyi-new head of security asiwabonanga ama-poster ashoyo ukuthi khona i-position ekumele si-aplayele akumele kwenzeke kanjalo kodwa mphathi akufanele ngabe kwenzeka kanjalo Inkinga yakho Khuzwayo ufocusa kakhulu ekubuzeni imibuzo uye ukufocus emsebenzini. That is why ungayazi procedure yenkampani ukuthi ekutheleni uthola i-promotion sidinga ama-qualifications. Umbona nje uSomila she's a graduate. Wena unawo noma umatric? Wena-ke ayikho lento engizozama ukuyikhuluma nawe wahlulwa yi-primary. Uyabona-ke mina ngizochazela izinqa zonke lezi zinto engikhuluma nazo. Nenkampani ngikhuluma ukuphapha nini. Khuluma izinqa. Mina ngeze ngiphathe uMamsomi mina kodwa enkampanini yakaba. Ngiyeke sekangiphathe uMamsomi. Khohlwa nje khohlwa. Forget. Lala nje khohlwa angiphathe ulobi. Ngimnyanya kangaka ngichazela mhlawumbe. Uyeke nalento yokubiza izinto budedengu le nkampani. Ngiyithanda Mamsomi. Mama ngicela ukudedela wena njenge-new head of security ukuthi uzodila kanjani nale situation ngoba ngizohlale ngingekho kwesinye isikhathi. Hayi ke njenge-new head of security ngicabanga ukuthi mphathi uXaba lo sike simsuspende nje yebo athi kuye ekhaya ayopholisa ikhaya. Khohlwa sisi khohlwa. Yabona nje khohlwa mina ngeke yenzeka leyo nto leyo. Khohlwa nina khohlakaleni lezinja nemsebenzi nezinja. Futhi yinje enkulu ibhofa wena. Nangiyanyisa. Yabona into engisuke bengiyenza mina. Call it umalume ngomfonela abuye la umalume azolungisa konke lokuphapha lokho ngoba ngiphapha nihlangane ngami le ngizokuphaphela lezi zinto lezi. Uyayazi le ngoma ngasele Dionet is too late. It's too late ke ngoba sengimfonelile umalume. Sikhuluma nje usendleleni ngimtshele konke ukukhohlakala kwakho. Kahleli ngoba nihlangane ngami la ni together ngami. nawo uvala umlomo nawe hayi Ushuthabile ngalesathi kahle yezwakala mphathi Khuzwayo ikhona mhlawumbe into ofuna ukuyisho nje sengizovala. hayi mina mphathi nje ayikho into engifuna ukuyisho into engayisho nje ukuthi silence is key. Wow, wena matric ukhuluma isingisi. Mamsomi ngizocela ukuthi siye ngala e-office kancane. Wena uyeza umalume. Anginandaba. Uyeza umalume. Anginandaba. Uyeza umalume. Anginandaba nawe. Yangani futhi kulokeni buku Mamsomi bhekani le. Uyahamba wena Xaba. Ngamthimisela lo. Ngiyayisho. Wexa Yini wena? uyabona kodwa inkabi yami ukuthi usugaqele ngempela Ngale ngani? Awungiyaka wena. uMamsomi sekuyena new head of security yezo Ngicela ukuthi uzomela uyiphathe kahle nihlangene ngama ngithi wena awungiyaka. Awungiyaka phuma ke. kodwa phela inkampani yakini Phuma ke. akulungile uthi ngoshaya amanzi etoilet Ambabhosha vele nithanda ukubhosha nini. Inemhlumo nenkampani. Yabona ke mama ngikutshelile very easy. Hawu uhambe kahle kakhulu Mseleko. Angeke sizidlale laba kuzobaphoqa ukuthi baku-accept as a new head of security. Hawu ngoba sengikhona. Madoda ngithanda ne-authority yakho indlela obumtshela ngayo uXaba ukuthi kumele asuspend. Wena Mseleko ngiyabonga. Enye into ke mama nje uzoyazi ukuthi yabona umholo wakho uzothi ungena uzongena vele usuyidabule wakule nyanga. Awu yabona ke sesiyakhuluma manje. Stika kumseleki izinto zakho zizoba Awu angiyindawo Mseleko. yabona mama. So ke
since mama vele usuyi-head of security shuthi nje vele lezi zinto ze-head sekuyinto zakho umphathi angakwazi naye bandla ukuthi-ke ayitholele nje okusahejana Ukhululeka Mseleki. ahawu yabona Sawubona Thembeka. Sawubona Sihle. Uyaphila? Ngiright. Wahlala wedwa la yini ulindeni? Hayi bengilinde wena. Hayibo, ukuba ngifika ngala ubuzowenza njani? Engizokulinda uzofike. Ngiyadlala ngilinda usisi wami uhambe nokhela namhlanje yabo. Kodwa ke since engaqhamuki ngabe ngikhapha yabo manganayo kodwa wena inkinga. No, right, sambeni. Manje vele uhlala nosisi wakho kuphela? Haya usisi wami uma ubaba. Sihlala sonke kodwa ubaba noma basesemsebenzini manje. Wena uhlala nobaba vele? Nami ngihlala noma kuphela. Oh. Nawe usemsebenzini odoka manje. Yo Thando mfethu ngicela bandla ungisiza ngale homework yeMS ngoba iyangihlula and yabo maqhubeka kanje ngizosiyeka isikole buka. Hayibo, idrama kuwena sengaziyeka isikole nje ngenxa ye-homework. Enzima. Hayibo. Kuleya ngizokusiza mina. Imaki. Ayani bhuti akho lana? Hayibo, uyena yazi? Ubapho le ntombazana ahamba nayo. Angiyazi. Kodwa sami sekuyena ngisafuna ukumnikeza ukhiye wasekhaya. Asami ngifuna ukuyibona kahle le ntombazana. Hayibo. Khuleka wena ngiyakubona ngathi satatazela la endaweni. Akadisi indawo yangasekhaya. Sanibonani. Yebo sanibona njani? Asibonakala nithi right. Ayi. Thembeka usisi wami lo bengimlinde lapha uthando igama lakhe. Oh okay. Nenja yakhe mhlawumbe usine nani introduce nje mina. Usinena ke lo mngane wakhe. Ngiyajabula kunasi. Hayibo. Right. Wena la Thembeka lo sehle bengitshela ngaye? Manake, ubethini ngami? Hayi thula wena yini manje? Uyabhebereza nawe ukhuluma into engekho lo ngamnaki. Hayi bengithi ngizokunika ukhiye wasekhaya. Oh hayi khuleka ungahamba nawe ukhe ngizokufica endlini mina. Okay. Ukudlula ke bandla. Manake. Yini inkinga yalo sisi? Hayi uyahlanya lo ngamnaki sibe sithi qhizi phinde sibuye. Ungamnaki kakhulu. Oh, manake usisi wakho uthi ubukhuluma ngami buthini? Uthando ayikho lento leyo bekhuluma ngayo ungayinaki nje nawe. Yini drum? Imaki oqala usihle bethini ngale ntombazana leya? Oh, bethi yini? Mina mengicabanga ngabe uyayifuna. Kodwa yena muhle shame. Ngimuhle yena. Hawu, kwenze njani manje? Lutho. Hayi bosine. Unomona yini ngani wami? Umona. Mona wala yibo. Ukuthi phela usihle usekhuluma nenye intombazana. Usihle yona type yami. Ubheke kahle mina. Sambe futhi. Okay Sine, yabo la ama-figures mela balance ukuze Sine, yini? Oh sorry mfethu yazi. Ngishawa ikhanda. Yo, kwenze njani? Angazi mfethu kodwa khona into exhuma la ikhanda lami ngicela ukuthi siyenze kusasa ekseni. Hayi ngeke sikwazi ukuyenza kusasa. Kufanele siyenze manje le homework. Yo, ayingeke mina mfana ngiphethwe ikhanda Sine. Uzongikopelisa kusasa mina ekseni. Ngeke ngikwazi ukukopelisa sisi. I-general adinga ukuthi uyifunde, uyi-understand ukuze uzokwazi ukuyenza. Leyo makopelisana ngeyenzeke. It's fine mina nje ngicela ungikopelise kusasa ekseni. Ikona nje engikushoyo ngiyacimela ngihambe. Imaki. Usihle efana usebuyile ukephi? Oh, mhlawumbe usaphelezela uThembeka. Hey, bye. Ngihambe nje impela. Hayibo, kwenzakalani kusine? Kodwa glad siyini ngempela ilanga libalele kangaka. Awusengicishe ngayingenela nala endlini yakho phela ngibona kuvuliwe. Uyaphila kodwa my friendship? Ngiright glad unjani wena? Hayi ngiyaphila nami. In fact nje I'm coming over the moon. Yini sekwenze njani? Hayi kwenze njani ngawe? Wena uphuma phi? Oh mina. Hayi phela mina ngiqashiwe phela manje.
kumele usebenzini usuku lami lokuqala. Hayi sekubongela ntombazane. Nami ngiyabonga. Hayi shuthi namhlanje nje usuku lwey'ndaba ezimnandi ngoba nami ngiphethe edlekayo. Yini ledliwayo iza nazo? Eyi mngani ngikhulele. Hayibo unamanga sisi. Njengoba ngitshela nje ngathenga i-pregnancy test njengoba wawungitshelile yavesane yangitshela ukuthi nje pregnant. Hawu sisi siyakubongela. He, I'm sure Gatsheni ujabule uyafanga la ikhona. Usimtshelile ngimtshelile. Hey mangesi kodwa ubani owayazi ukuthi mina wonke kwase ngibe nomntwana. Hey ubani ngempela wayazi. Hayi kulungile-ke sisi ngikhathele mina ukuthi ngingene endlini njengomuntu osebenzayo phela. Hawu hayi shuthi bye bye. Izobonana. Izobonana sis. Bye. Bye. Awusuki ngikhathele phela mina. Hey mama uright? Ngiyaphila baba njani? Hayi ngikhona. Hayibo. Awusho ke mama usuku lakho lokuqala emsebenzini belunjani? Baba, usuku lami lokuqala belu-right kanjani? Yazi lo muntu osifazane engimsebenzelayo unenhliziyo enhle kanjani? Like lo mama unobubele baba. Ngizosebenza kahle laphaya. Usho kanje? Wena lokho usuku belunjani? Hayi mina mama ungabisangibuza uyazi nje same story. Oxaba baxabana nomphathi lapha nje kuningi. Angithi phela uxaba nomphathi uba omzala. Shayala. Yini Shayalana. Lalela phela nginendaba efana ngikutshele yona kaGatsheni noGladys. Imake mama usalapho ke yazi nami khona indaba ayifuna ukutshela wena eyaGatsheni. Kodwa qala wena qala. Gladys umithi. uGladys umithi. Ngitshela. Kanjani? Umithi kanjani manje? Hawu wamangala manje baba ngoba phela kusobala ukuthi Gatsheni umithi usumfazi wakho uGladys. Hayi mama ushayela. Ya. Akusiyena yini uGatsheni lo kade efikile la kumina ensukwini. Ezongitshela ukuthi akanayo inzalo. Ngiyakutshela uthi ubuya kudokotela udokotela umtshela ukuthi nje ama results athi akakwazi ukuba nezingane. Ngiyakutshela baba. Imake. uGladys umise kanjani pho? uGladys umithi soba ngempela. Cabanga into engicabangayo.